ekuhleni unyazo lwezulu. Ngibingelela abangcwele egameni lenkosi uShembe. Amen. Bese ngithi bese shilo Mshumayeli ukuthi lo Mshumayeli Mthembu wasenkambisweni. Ngiyababona ngibaziyo. La ngithi ukubheka la ngiyababona nabo bayangazi. Ngibona uma umkhokheli mamncane. Khokheli. Siyaphila. Njengoba silapha bangcwele ngicabanga ukuthi wonke umuntu ulindele isibusiso uma elanga lolu suku lwanamhlanje okusuku lwesabatha. Ayibonge Nkosi. Kuya-ke ngokuthi isibusiso silindile esinjani, ngoba izibusiso esizilindele mhlawumbe ezokuthi akube yinto enhle engiyithandayo, ngenza kahle mina. Uma ke kungeyona into enhle ethandwa uNkulunkulu, uyabona nje yini enzoyimukeliso khona kwesibusiso 11 Deuteronomy 26:27. Ngizocela ukubingelela abangcwele ngihlabelelo sika 1 2 2. Ikhulu namashumi amabili nambili. Uzoyifunda lencwadi khona manje. Phethe iBhayibheli. Deuteronomy 11 verse 26. Bheka ngibeka namuhla ngaphambi kwenu isibusiso nesiqalekiso. Unyazo lwezulu luthi asibheke namhlanje phambi kwethu lubeka isibusiso nesiqalekiso. Isibusiso uma nilalela izimemezelo zikaJehova uThixo wenu. Njengalokhu bekufundwa lapha umthandazo. Uma ulalele kahle lokhu kufundiswa kwakho izimemezelo zikaNkulunkulu isibusiso. Enginiyala ngazo namuhla. Lezi siyalwa ngazo namhlanje. Nesiqalekiso. Nasi isiqalekiso. Uma ningalaleli izimemezelo zikaJehova. Uma ke niphikisana nakho konke lokho bekufundwa la. Niphendukele kwezinye izinto. Bese nina nibaleka niphendukele kulaba abathi isonto kusasa. Kunenginiyala ngazo namuhla. Ukunalezi oyala ngazo namuhla. Amen. Senethini babukethini. Sihlabele. Ngephiwa
sesizwile incwadi ebeyifundwa umthandazo. Asiqale lapha ku-3 no-4 lapho kufundwa khona. Ku-3 no-4 umfundele kahle kakhulu awupheni. Funda Sithebe, ngiyabona Sithebe. Esabeni uJehova sizukulwana ngezizukulwana. Ithi indaba enkulu. Asisabe uJehova siyizizukulwane ngezizukulwane. Eyigcine imithetho yakhe alebele uJehova ngenceku yakhe uMoses. Uyayibona le ndawo iyafana naleya. Asigcine imithetho kaJehova. Akasikobele yona ngenceku yakhe uMoses. Ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ukuze njengoba sihlezi la bese kuyamukeleka kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe. Lapho uyabona sekunesengezo sokuthi kunoma ngokuba uma singamdumisa imithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yethu. Angeke ayemukele imithandazo njengoba sithandaza nje ngeke kumukeleke. Akasoze anehlisela izibusiso. Futhi nebusiso lezi esithi siyazifuna ngeke siyithole. Uma ningayilaleli imithetho yakhe nisenethini baba. Bayezwana bagcwele. Njengoba ke sila thina sonke sumfanekiso wabangekho enyameni. Ayibonke Nkosi. Abangekho enyameni abakhetha thina isihlabeleni lapha sokugcina awungithathele verse 5 siza ukuthi obani laba lapho sihlabelela khona esihlabeleni sokufunda uverse 5 nje. Waphendula ubugqili babo. Waphendula ubugqili babo Baba ubukhosi. Baba ubukhosi. Ngokuba umsa wakhe uhlezi phakathi. Amen. Bayezwa kancane. Wobani laba okwaphendula ubugqili babo Baba ubukhosi. Yilaba abahambela kulo mhlaba bengamazi uShembe. Yilaba abahambe benza noma yini ngoba bengazi okulungile nokungalungile. Kodwa mase befika ngale lo yabugqili babo obabamise lapha bakhala kuNkulunkulu. Bathi siyacela Shembe thina sambe singakubonanga ukuthi uNkulunkulu. Siyacela usithethelele wasethi ngizonithethela kanjani ngoba anibezwanga beshumayela bentshela ngathumela abaprofeti ngathumela ingceku zazikhuluma izwi lami kodwa nilalela. Wasebethi cha Nkosi ngoba sasingazi siyacela ukuthi sithole abameli bethu abazosimela. Abameli uwe nami nawe. Njengoba sila simele leyo mndeni ke yiwona amaNazaretha. Kwamncane amen. Nazi uthini yibo abamaNazaretha. Uyabona nje njengoba sila akhona noyedwa ngotshela ukuthi mina ngathanda ukukhonza kaShembe ngaye ngafika ngakhonza. Ufika ugxeke qala. Ugxeka ukuthi mina ngeke sasisho njalo Mshumayeli. Sasisho njalo. Sithi ngeke nofaka inoko njengonkosikazi. Le ngigqoke. Kodwa uthi ngigqoke kwakhamba ngapha. Sithele isihlabelelo ngiphiwe ukwazisa. Ade sihlabelo 122. Sengiyazisa ukuthi sangena kanjani la ekhaya. Mina ngame nomfowethu uyamazi inkokhele adebe ndawonye ememezana. Mthembu Mhlambulu.
lo mfowethu wayephuza kodwa ngisho utshwala wayephuza amanzi. Wayephuza amanzi lawa ahlobile nabanye umbala ohlobile. Angisho ngokugida utshwala. Ephuza kakhulu. Ibhodlela ilokho straight response rate wasiphuza kabili wasifanya kabili emlonyeni asivalelile. Straight hayi imphu hayi afjel straight washaye kanye ethatha phumulo wesibili uvalela ekhanda. Uthe umfowethu wasegula wasephathwa yilokho imlenze lo ngapha esinceleni. Nasifika lapha ehostela ngomuntu mina ohlale kakhulu eSoweto. Ayibona Nkosi. Uma sifika lapha ehostela eNasfield sithole insizwa lapha yakwaNxumalo. Lo muntu loya ushembe waba naye uyena umuntu akenza thina sibela ngokuzwa izwi kuye ukuthi khona ushembe. Wasethi hawu ngelase uthi wenze njani la wathi umlenze. Wasethi hayi kusasa kwakulihlanela ngakho sasiyophathisa imali emotweni lezi ehamba ezemakhaya. Wasethi kusasa uma walungisa sihambe nawe siye lapha eDube khona into ozofika uyithole mhlawumbe ubuya ungasadondolozeli usuhamba nje. Leli dolo lapha selineminyaka. Wathi hawu phela lapha saNkulunkulu. Wasesizala ngibona ukuthi khona uNkulunkulu emhlabeni. Uzwele ngicale ngathi wayenze njani? Wayithinta. Ngiyashintsha mana ngithi wayiphuza bazothi abantu bayiphuzwa. Wayithinta. Manje ke uma kufika isikhathi sokuthi kuyalungisa ke usiyahamba ke uyalapha eDube. Kwasathiwa kuseDube. Bakashintshe eMaqhaweni. Bahambe ke noNxumalo ke insizwe nomusa. uNkulunkulu ayikhumbule ngoba angani ngisaphila ngikade ngathi ngiyibona emhlanganweni. Naye befika lapha ahlathwe kahle lo mvelase. Bese kuyakhulunywa nje basikhuluma nje. Nawe khona lazolapheka khona. Ebese naye fika lapha bekhuluma nomuntu ophethe inkonzo ebese thintela. Ethi la ushembe uvusa izinyonga. Ushembe uvula amehlo izimpumputhe. Ushembe uvula abangezwa izindlebe bezwe. Yebo kusho ukuthi nami njoba ngiphethe umleze nje ngizosinda naku kuthiwa nenyoma ziyafunakala. Nante lezwi hello himo aleya
ezwa lokho wasiba nethemba. Wase esefika isikhathi sokuthi uyanikela, wanikela wabika nesikhathi ukuthi sesingakanani kwenzeke lokho. Uma ebika laphaya kwase kuthiwa kufanele ukuthi athole amafutha namanzi ukuba ahlikihle, akhothe, ahlambuluke. Ukuba akwazi-ke ukuhlikihla edolweni lakhe nomlenze wakhe nomzimba nje wonke. Uthe-ke uma ekwenza lokho, uthe uma uyoshaya isabatha lesibili, wabe seza ukuthi kuyavuka. Akabonga uNkulunkulu. Wabe sezwa ukuthi kuyavuka. Hawu. Noma ngitondolozele kodwa ubuhlungu abusekho. Wahamba. Uma efika laphaya, ayikho into. Mayifika laphaya, usenzani-ke? Usefika lapha abona uNkulunkulu ukuthi hayi ukhona uNkulunkulu la. Ebese ekhetha inkosi. Uma ekhetha inkosi umntakababa, wabe sekuyesitshela ukuthi usekhethe inkosi. Sasi siziqhwaga naye, singafuni ukukholwa. Sithi masibona abakhulwa sithi ngeke thina sifaka ama-maternity engathi amakhosikazi ekhulelwe. Wawungasho wena? Ayinawo wawusho. Futhi ngangeke ngihlukane nensizwa. Sikuphi namhlanje? Kodwa izinsizwa ezinkulu ezingamaqhawe yilezi. Mfowethu esesindile sesimo sesindile waqhubeka wasindwa wazaleka kuphi. Hawu waphila impela mfowethu. Ngase ngiyafika kuye, hawu mfowethu usuhamba kahle kangaka wena. Basethi hayi sasithi akulungile akushaya, simnika leyo nto yakhe awuthi ukushayela. Bathi hayi angisathinti. Hawu wathi masihlabile kuhlatshwe kuyisabatha bakuyisabatha nje. Sithi nakho ukudla mfowethu. Wathi angisakudla okuhlatshwe ngesabatha. Wenze njani wena? Awusho ukuthi emndenini hayi umndeni uzothi sengihlukene nawo angidle nje ngiyohlapha ngesonto. Awusho njalo. Akulungile ukudla okuhlatshwe ngesabatha. Nawe inkomo noma imbuzi noma nje ukuphekile. Akulungile ngoba abantu abakhethe wena namhlanje wakhululwe entambama ungena ngekushona kwelanga. Uma ungenza nje isabatha bebekhishwa nasehokweni ziyacinywa ihoko bangcwele. Bese bakhishwa abantu bakithi beze bezozithandazela kithi thina sisele bese sithi thina siyaphupha. Alikho iphupho ekhaya, kukhona isibonakaliso. Umfowethu uma esho lezi zinto
ngangirayithi-ke ngasembuzini ngathi hayi mfowethu ufuna ukubona uma ngihlabela intondolo yami ngeke ngiphuzeni isoko lakhona uma ngiyihlabe kuyisabatha. Wathi kuyobe ncitshe cha mntaba banako uncitsha kuyobe ncitsha mudala lo nto engikhuluma naye engikhuluma uyamazi ukhokheli wamazi ukuthi abaningi ngiyababona abamazi baningi mdala kakhulu angimlanga kodwa ngoba wakwethu ngokuba oma belamani phinde kuba wakithi ngoba obaba abasekhaya ayiwo nkosi wayengilalela engasho ukuthi thina kodwa ngelinye ilanga kwaseyifika indaba kimi kwazala umntwana wami womfana mayezalo lo mntwana wathena 8 months ukube kwaselukhona lezifo kade zikhona lezi insuku kwakuyothiwa uzalwe ephethwe isifo sengculaza phume naso bazali bakhe wancipha umntanami umncane wakhe kwasekuselikhanda yobonda umuntu umzimba umncane engasakwazi ukukhala engasakwazi ukwenza njani engasakwazi ukudla samthatha samsa kodokotela samthatha samsa enyangeni sabuya sambuyisela esibhedlela eBhalakwana kuthe kuzofika inkosi 97 yayizofika ethuthukeni ifika okokuqala uthi sashisa impepho lapho sonke umndeni wonke sathwala imoto amanye bakhona bamanzi umshelebe khona umshelebe bathe elapha emaqhaweni wangakithi bakhona saqasha imoto yakhe isuphathena imeruni sagcwala lapho sumne sashisa impepho omnye nomunye wethu umnikelo ngoba sivikele ukuthi engafiki siyakuNkulunkulu nawo noma uzofika nikele ngoba thena ngifika lapha sifolile osikazi ufole lapha elanini omama ubaba ngasesikhathi wayesanikelisa etafuleni thena sifika lapha ya ngibeka umnikelo kanje nje wasiguqile nje kanje Mshumayeli kwesiguqile nanti itafula ubeka umnikelo nonke bese eqala lapha enze kanje thena ifika ke mbawa wasethi khuluma nsizwa kwenze njani ngathi mina ngikhulela umntwana wathi kwenze njani ngathi angazi uvele nje wagula akhuqale wagula akabe sancela ekugcineni akasenzile utho nje wasethuthu ngathi nanga ubelethe umawa kwathi mlani mama khuze naye ngamlanda sithena sifika lapha wasethi lalelani lo mntwana lo wazalwa kanjani khuluma uNkulunkulu wazalwa kanjani lo mntwana ngabheka unini wasethi angithi usasitshela angithweza nyova zathi yebo kunjalo wasethi anangambonga wathi amakhehla mina bela ashintu ngizofika la angofike ngintshele lokho uzombonga yini ngathi mina ngizombonga wasethi usesindile inkosi ngibusisa ngaguqa eseshilo wonke lokubaba ngaguqa ngithi phela khona into amakhathakhathana zesilawo wasethi kanje wathi athi Mshumayeli mfunele uvaseline namanzi ukulethela kwabusiswa ubaba uthi uqoqo wasethi uzomphuzisa la umkhothisela umgcobe kanje ngithi lo shona nini la kwakuyisabatha ngathi lo shona nini ngenze lento wophumula ubaswa manje nansi-ke into ewumanka engifuna ukutshela ukuthi ushembe uyaphilisa kabulala nasifika ekhaya ishona ilanga besithi cha nkosikazi kuzokwenziwa yini wena nje umgonothi ngibeka amanzi lapha afudumale ngithathe lapho ngathelela thatha amafutha ngithi asimzame umvululo simzame afafa besithi iphuzisi bese kwehla semehla namanzi lawa abusisiwe wehle khona phansi nansi into efuna ukutshela yona ukuthi ushembe akalikhulumi iphutha futhi akawaqambi ushemba mama
salala ngalelo la sithe nasivuka ekuseni wayeseqala ukudlekezelisa izwi eyalingasekho ngase ngithi asimlekelele inkosikazi ngoba esibhedlela wayesedla ngamadrip asimlekelele mcubele okuncane nje noma ipune ethathu uqala adle ngezona singamsuthisi kakhulu kwaya ngeso ngomsombuluko wayesekhuluma ngomsombuluko wayesehleka ukusuka lapho njengobani 97 ukusuka lapho uzobe namhlanje akazeguli uyamazi usithebe nami usithebe ngemva yamona uNtomazi kahle ukusiza ukusiza igama lakhe insizwa namhlanje izogana ayibonkosi yamuza uthini bebe lapha omkhulu bakho bashilo ukuthi ngizofika angontshela lokho sithene la waphendula ubugqili babo baba yini baba umkhosi yibona-ke laba abasilethela ukuthi sibenzele bona abakudinga bona hhayi okudingwa yithini angazi Mshumayeli ukuthi bangaki kuwe ake befike bethi bezonikelela nje obaba babo nomama babo omkhulu bakogogo umndeni nje wakubo engazibali yena ngizwe nje abaningi ngicela uwaphumuza ngicela mina ukuthola imoto ngicela ukufuya angibezwa abathi sizocela umndeni ukuthi la ikhona uNkulunkulu ayikhumbule ngiyacela-ke kwande lokho ngoba sizothi masithandaza nawe la mina ngithole engicelayo ngoba ngicele kahle ngicele ngokuthi akulapheke laba abantu abaphethe inhlanhla yami akabo uNkulunkulu zempopothe nami ziyonga izindlu ngiphuma emzini kababa njalo kamkhulu sengiyokwakho kababa ngangizowenza ngeholide lika December 16 lo msebenzi kuhle ukukhuluma indaba bekhona bayazi uma kukhona ibandla noma basesiphiweni bekhona abala bayazi into engisho futhi nabasememezane bayazi lento
ngase ngithumela ingane ekhaya ukuba zibe ziyolungisa kanjalo nabakoti babantwana kube kulungisa ngizokwehla mina sengehla uzoshaya lezi 16 behla mhla 30 November bafika bavuka ekhaya mhla 1 kwakuyisabatha balala ekhathele ngathi abalale kulendle siyabikwa bengalali kulezi ezazabikwa niyazibika izindlu mani zakhe ukuthi le ekabani niyene noma niyakha nje lithi izindlu zenu ma kungakafikile balala-ke sebelala manje kuzosakwenini kuzoba yi-2 wase kufika angani ngizothi igebengu noma abantu ababenjani benenhloso enjani bafike balayitha indlu iy'ngane zilele imphefumulele leyo ndlu yayishiyagalolunye 9 ukudla yonke into ehlelilayo kulendlu ezolungisela lo msebenzi wokubika lezi zindlu bathela petrol kodwa ngazama ukuthi kwakupetrol ngeza sengizwa ngoNkulunkulu ngizokutshela ukuthi wathi bafike balayitha indlu baqale balayitha ekamakhelwane kaMadondo wathi abantu babegijima ebusuku ngo-12 lapho bezokhaya thina gijima abantu beyalapha babenyuka bezoshisa la nangeke abantu kumnyama emakhaya nakukhanya lendlu nje abantu babhekele indlu kuyacina nabeqeda la babona ikhoza ngenhla nabethi hayi ngeke sacimeka eyakithi la phakathi kunengane ngithe babemva babeshiyagalolunye 9 kule ngane yathi kunetafula yabona ukuthiwa imbuya yathanda le tafula yathi ngisazaphina ngithenga ngamnandi kodwa ngizophinda kwehla laphaya umbhampulo ngoba indlu sizokuwa kwashaya la etafula kwathi kwavuke yodwa ingane yaphapha nayithi intuthu sigamenxe indlu ngaphakathi umayelele umnyango sewubonelele kuthi nanku umnyango bagijima wawushaya umnyango wavusa bonke laba baphuma owayeqindile ngoba kushisa kuyashisa emakhaya ngempela wayelele eqindile waphuma eqindile owayelele eqindile waphuma eqindile owayekade efake i-night waphuma efake i-night okuningi kwasala phakathi bonke mabephumile wasala ngisho amafoni wasala phansi wasiyonke into ama-ID yonke into impahla ngezama bangifunela ngo-2 ekuseni ngo-2 babefoni bathi indlu isishiyile iphi yona le yakakhokho iy'ngane zami zithi kwakhokho mina ngithi indlu kamkhulu bekamkhulu wami manje nina niphilile hayi siphumile thina iy'mpahla hayi aphumanga futhi ngeke ngisaphuma okungaphathi baba ngeke ngisaphuma lutho unkosikazi ulelela apha ngilelela uyenza sengithi inkosikazi wathi baba ngathi gqoka umnazaretha yakho nami ngangigqoka ngathi asikuphi isithandazo wathi sewu-4 yena cha izwi lithi sithandaza angifuni ukumtshela le ndaba singakathandazi uzolahlekelwa ithemba akabona uNkulunkulu ngase ngithi asithande sathandaza sathandaza qeda
uzwe uma sithandaza ukuthi khona umonakalo. Siyabonga ukuthi ngiyabonga Nkosi ngoba usindisile umphefumulo ebengeke nguthathe ndawo, kodwa wathatha lokhu engisangakwazi ukuthi ngibuye ngikulungise indlu nempahla. Hey, abantwana bakaNkulunkulu mabeyizwa lento ngibika ithempeli latheleka lapha ekhaya eMfulo ekhaya la ngihlala khona Mangila. Selizwe lento leza nempahla, uyazi bengiyowenza umsebenzi omkhulu ekhaya. Kwafanele ngithathe imali engangiyokwenza ngalo ngithenge impahla ngilungise indlu ukuthi iy'ngane zami zembathe ngoba ngishiya ingozi ashiya. Kodwa ngabo ngimphefumulo akabo uNkulunkulu. Ngaya enkosini ila unyazi lwezulu lula ekuthuthukeni 2013. Ubaba wayenekelisa amakhosi kwisabatha, thina sinikelisa njengoba abashumayeli nenibone benekelisa. Wasezisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngangibona uba uNkulunkulu noma umndeni wakithi mhlawumbe wayezisa. Ngathi na sinikelisa kwagcwala kuqala ubhasikidi enganguphethe kwafanele ukuthi uyothulula. Uma ngiya lapho amakhosazana njengoba nangu ehle nje ukwabula ngithena ngibeka lapho ngase ngiyakubala awubeka lolu daba. Wasethi baba hawu bayishisa ngo-petrol. Ngathi angazi usathi petrol. Wasethi ubufisa kube njani? Ngathi mina bengicela baba ukuthi ungivezele lo nto obani mhlawumbe uma ngabe yimi engabona kuyofanele ngixolise. Wasethi mase uzobenzani wena, uzoxolisa ukuthi ubenzani? Wasethi usubuyele emzukethini yeka ushayela usezababona bayovela futhi babizosabela esikhona ngayo ushembe uyaphilisa kabulala abantu. Wasethi uyeke ungenzi lutho, ungayakhi lendlu, ungayivusi, qhubeka nalezi ekhona wakhe ezinye lena nje uyiyeke. 7 years wathi bobe sebefikile bovela kancane kancane boze baphelele. Ngawo bavela, angifuni ukubasho abanye babazi ngoba uma uxoxa Mshumayeli, yes baba ngathi uma uxoxa khona abangafuni ukuxoxa bathi ngcono uxoxwe. Kanti uXolo umkhokheli nje umkhokheli akekho umncamo okuyobekwa kumkhokheli uwe. Noma ngafika umntana ozalwa uwe ethi ngifuna uGcolo lwama ngeke akuthola. Ukhona abantu ababenjalo bona abenza lento, kodwa ngaqonda mase kuvela sethi umdala usibanibani akathi akube nje. Ngase ngithi mina uyohlambulwa nini wena ngoba sihamba nawe umhlangano, siguqa nawe enkosini unyazi lwezulu. Wena uyohlambulwa nini kimi ngikuthethelele nawe uthethelele nawe ukhona icala. Wathi hayi mina ngisho lokhu ngathi njayele wena ngoba ukhona. Wathi hayi kwathiwa usho lo akayisihlobo sakhe. Ziyaphila-ke lezo ngane zonke engikuthandayo kibo basamile kule ndlu esikuyo namhlanje uNazaretha ayibonkosi. Njengoba mina ngiyaqala ukuba la kuleli thempeli, kodwa leli thempeli ngiyalazi ukusunguleka kwalo kusewuqala. Ngangisebenza ngaphakathi kubaba uThimo ma bethu kuhlukana nje eJubek Park
nozibanibani akufuna ukubiza igama lomuntu liyadula wahlukana waye Park Town wafika wavula isiguqo wanikelisa baphila abantu wasethatha lemnikelo wayiletha ethuthukeni kwaku 2001 akabona uNkulunkulu ngenze ukuthi wena obhalayo ubhale kahle phansi 2001 umhlangano usethuthukeni uma efika bayamvimba bathi hayi ngeke ungene lomnikelo wena uthotshile umnikelo iphatha abathotshile ngase ngibikela ubhemu ngabona ubhemu lo umkhulu hayi lo ohlekisayo nami ngiyakwazi ukuhlekisa hayi lo ohlekisa njengami hayi lo umkhulu wasethi muphi ngathi mina ngimbeke edodeni lakithi wasethi amlanda wathi mana qala wagijima shona phakathi wathi ubaba uthoza naye ngaya naye uxaka abantu abaningi abamazi ukuthi kanjani oqala wazi ukuthi kanjani ukuqela amen wathi mayifika nomnikelo ngoba wathi asize sonke safe saguqana wafu wambamba kanje wambamba lehlombe baba wasethawu naye thulethele mina wasethi bayaphila abantu wathi baba baphila wasethi hambatshe tushed khona wasuka lapho wathi ngo-2002 ke wasesegcotshwa ke siba yini Mshumayeli ngokusemthethweni seqambeka naleli gama esiguqe kulo namhlanje Sandanezwe amen okomhlaba ke kuyele emhlabeni okwasezulwini kubuyele ezulwini ngiyanibongela ke manazaretha lapha eSandanezwe ukuthi nina nahlala lawa angaleso sikhathi anilandelanga kakhulu okomuntu nalandelo kaNkulunkulu nabancane nabadala uNkulunkulu abasindise kizo zonke inkinga abebehlele ezibehlelayo abasindise njengami wangisindisa njengoba ke silaba ngcwele ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe la namhlanje ngifikelela ngibizwe ekhaya kagogo esiphiweni wasekuthiwa hayi fike mina uyangezwa sithela uthiwa ngifike mina ngoba kukhona babumvakele umyeza ekuseni kusho ukuthi njengamanje ngase seduze la emoyeni kodwa uMshumayeli wakhona ngokuthi ke akunamafoni akasijwayelene futhi ngangijwayele umbatha ngase ngithambizela akabona uNkulunkulu ngikwathi intata yami nami leyo mhlawumbe nawe intata yakho ukuthi khona ukutholile wakuzwa akabona uNkulunkulu ngenxa yesikhathi kodwa ake ngikhulume okunye okukhulunywe inkosi uNyazi bangcwele luthi uNyazi lusho manje kodwa naba cishe niyazi ukuthi abashumayeli lapha abasangene ethempelini makuyisabata ebuhleni sebegcwala intaba lusikhethile-ke ukuthi asisebenze kanjalo iyona nkonzo yethu thina sijabulela leyo nkonzo le lapha sesiyithola ngoba sizothenga ama-USB silalela ukuthi bethini ethempelini babo asayilalela isihleli kanje Mshumayeli siyagcina ukuhlala kanje siyakujulayo siyosebenza ngokuwo ukuthi laba abantwana benkosi bengahlubuki bebone bethola impahla zabo emadodeni engasekho ithi inkosi Bashumayeli ngiyabona lezi igebengela akubona abantu abangize beyifaka ingubo emhlophe abantwana benu
abahlubuka isonto abangayi emathempelini ngesabatha bese kuthi mase kumhlangano athi baba ngicela ukuthi nami ngiye emhlanganweni bese wena ujabulela ukuthi hamba nawe emhlanganweni kanti uzomosha wathi ngisho imnikele uthathwa yini wasethi-ke babuyiseni abake bembatha ngumnazaretha wakhetha inkosi wabhadadiswa wase ngathi ama baqoqeni nibabuyise ngoba amacala amaningi agcwele emindenini abantu abangasekho ababekhethela abo bantu ukuthi mina ngizoma ngalo yena uzomsiza uzokumelwana manje mesehlubuka uvuka isiqalekiso bese kufa mhlamba amalungu emndeni kakhulu ngenxa yokuthi akasekho bamele laba bantu sebahlubuka abakade bethembe bona ukuthi bona bazobamela baqoqelile bashumayela umsebenzi loyo engifisa ukuthi niwenze sengigcina sizohlala phansi libandla elingcwele noma lakuphi ithempeli elikhona la njengoba nami ngikhona ngasemphamisweni ngiyacela ngisebenza nabashumayeli mina ngibekwe phambi kwabo imina mxhumanisi wabashumayeli nobaba mina mxhumanisi kababa nabashumayeli national amen ngiyacela na inkinga esicakayo kubashumayeli khona abashumayeli abanenkani inkosi mayidabule nje ithi mina ngiyohlala lapha ngifuna ukulalela inkosi uba uthe ayiphume akaphuma umshumayeli athi umshumayeli mina ngifuna ukulalela inkosi niyayizwa leyo nto yini na abamukeliwe amabandla abakholisiwe yikho benenkani njalo yenzani ukuthi umshumayeli akamukelwe ukuze aphelele ekutheni ebe umshumayeli akaboni uNkulunkulu nomkhokheli akamukelwe ukuze aphelele ukuthi umkhokheli ngoba ukukhetha inkosazane nazinto zakithi ukuyikhetha nje akusho ukuthi sekuphelele sungavele uyishaka kunemigudu elandelwayo kuze kuyofika ekutheni iyamukelwe ekhaya yakholiswa ifakwe esithekeni akabonga uNkulunkulu uma ungenziwanga lokho ukipitile nansi kukhona okonakala bengakafiki ewemukeleni lapha ekhaya eshada namhlanje nakuyisabatha yokusasa bazobe eshada elida bese ifika insizwa ifike ithi akunawo amandla okwenza umndondo ekhaya akayena unkosikazi lowo muntu lowo ukipitile anokunaka-ke lokho nabashumayeli bengawukhuluma umthetho ngoba ingilosi ayikho kubo anibamukelanga nabo abanimukelanga inkosi besisemizweni amen
Azikho bana